Mphakathi nginomzulweni la inkunzi. Unkunzi lona ufuna uzochaza ngoDokoloshe. Ngokwezwa kwaDokoloshe nangokukhishwa kwaDokoloshe uma esehluphile ekhaya mhlambe wayevuye umkhulu. Sokuyona ukuthi manje ingane sawuthanda uDokoloshe. Achaze umzini ngayo yonke lonto. Usho-ke umzini ukuthi wazini ngoDokoloshe. Uqalaphi lo Dokoloshe? Azaqala ngokukana kanjani? Ngokuphendula Nkunzi. uDokoloshe ngokwazi kwami nokwazi kwamakhehla mina angitshelile ukuthi uDokoloshe awuthengwa. Uma ngabe uthenga usuke wenza iphutha elikhulu ngoba uthenga into engasoze izidayiseke isuke senezinto zakhona esiyaliwe lapho. Umuntu usuke senenkinga zakhe naye aseyibonile yona. uDokoloshe ufuna ukuthi uyilandele wena ube ngowakho oqondene nawe nomunye udingayo bese phinde futhi naye uyamlandela ngalendlela esokuchazela ngayo. Bangichazela ngamakhehla ngawufuna ngabona sengihambile ngaya kobathenga sengibeka kobathenga wena ngihamba kwabathenga abangiqake ngabathenga ngase ngikodwa ngoba ngabona umsebenzi wabo omkhulu ngase ngiyahaya ukuthi angangilandele ukuze ngicile sengazi ukuthi into yaDokoloshe le lo engikuboleke kuyena le imanguza uthole kanjani. Ngase ngaba nenhlaqaka ngihamba ufuna ke emakhehleni kaye ayangichazela ke le otherwise nje kodwa ngikona bakhona bona abantu abakhona bayatholakala. Ungawuthengi okwami nje ngeqhayisa ngakabantu ukuthenga kunemthelela eminingi la futhi mase futhi senithi ekhaya ngisawudingi angisawufuni lakhona futhi bayakhipha kalula bayakhipha kodwa mawukhipha ukhiphe phela bese kuba nendawo lapho uzothi hambani nohlala endaweni ukuthi ngoba nje mozokhipha uthi hambani uxoshe mozoqosha mina emzini wami ngizotela ngihamba kabuya kanti mozothatha inyanga yakho yokuxosha uyibuze futhi inyanga ndabe ezitha manje lana ngicela ungisize labantu bese bakhipha lekhaya uzobasaphi ufuna asho hayi ngizobathatha noma nje babeke emfuleni noma mhlawumbe nje bathathe ngibabeke emaweni methi hayi ngoqoshele kuzoyibonela hayi ngeke bazongena ekhaya. Ufike ngeke uqoshe ngentelezi. Ngentelezi hamba kubuye ngentelezi yabona mhlawumbe isikhathi leminyaka emincane mhlawumbe 2-3 uyintelezi yakhe iphelele intelezi phansi aphinde umuntu abuye kubi kubo phela lapha lehlele khona ulahliwe akaphakeme ulambile. Ukhuluma nayo uyayitshela ukuthi mina ngifuna ukuthi ungisize ungigadele ukuthi nginamatekisi ngifuna ukuthi kube busy ekhaya amatekisi amasheshe athengithenga amanye amatekisi uyakwazi ukulekelela. Uyakwazi ukuthi umuntu obona ukuthi hayi mina ngiyadayisa mhlawumbe ngamaphinifa manje ngifuna ukuthi into estock sami sisheshe uyakwazi. Shuthe entweni nje wena oyenzayo uyayiphephetha uyakubizela abantu uyakwazi ukubizela abantu mhlawumbe ngithi nje siyodayisa mhlawumbe so5 ngizofika mina ngikhulume naye manje ngiyodayisa nabantu lapha uzofika ukuthi thewa mina qala sengizambela into le yapho wami ecishe ifane nani sikhuluma ngento ethi isidawane lento abantu abayifuna bonke bathi isidawane lapho ube kahle ukuthela ukuthi ushethwitha uvala lapho ukuthi uzokuvula ishelele umuntu nje straight. Abantu laba kodwa bafuna inhlonipho ngiyamangala konke ufisa ukuyithola abantu abashuthayo babaveze emafonini bathatha kanjani bashutha kanjani wekade bathatheli kade bashuthile laba bakwazi ukuvuma ukuthi ubashuthe. Mina lanto bengithi ngiyayibuka akusibona uDokoloshe laba uyama computer lawa enze lanto uthatha isithombe somuntu wafinyezwa wathatha ikhehle edala ngeke lapho uze bhuti wami uzuyishutha ngeke ngoba noma uyifuna ehlathini masithiwa sithi soyifuna ehlathini asiyazi ukuthi kephi ngizofuna ukuthi sihambele ngale encane mhlambe yomfanyana nayo futhi mangabe sihamba nayo kuzofuna sigcobo amafutha engulu sigcobo amafutha engulu kahle bese iphathe engulu futhi nayo sambe nawe ila khona ingane uzovuka ibeke lapha bese uthathile kuze ifoni uyishuthi abo hamba kancane nambele ishuthi abo uyofika ushuthe khona ingane bothi uyabheka
khona esinye isithunzi ngale eceleni bakhona ya bakhona kuleyo ndawo shothi fine ime lapho ayikho enye indlela okwazi ukuyidosa ngakwazi ukuyibona imithethisi ikhona indlela ivele phela istartayo uma ufika ukuthi awazi ukuthi kephi khona umuthi esiubiza ngo-telephone ya lo muthi lo uyawuthatha lo muthi nje ulengise nje emanzini ulenge nje ube intambo ube emoyeni lo muthi lo kanje amanzi abe phansi bese ubeka la bese ulala phansi wena uzovuka ke uzoqala ukutshela izinto eziningi lo muthi uqala ukutshela indaba zabantu laba abaphila emhlabeni bezitha zakho ukuthi sibanibani ungenze ukuthi kuwena ungayinaki into nto yazi uqondene ya uyoze ke bese kuthi emva kwabo ngophaphana nayo le ntambo oyifaka nje iyakwazi ukutshela bonke izitha zakho zonke zazi ulele nawe uzovuka soyazi akaze kuze kuphela 3 days hayi awukazi kuphela 3 days ulele isikhathi ngakanani la nje mhlawumbe 1 day uma bezoqala ngale meeting ngikwashe ngisusele nama mathunzi akho nje 1 day ngoba le ntambo le intambo yabo lababhemi intambo yabo wena telefoni uhlangana nabo ngoba nakhona lawo manzi lawo owakhile akuwona amanzi omfula awumfula ya kodwa manje afuna ukuthi ahambe ngaphansi abumanje uzofika emfuleni kunetshe kunedwala noma mhlambe into mhlambe ibridge elithize ladilika lashiya unkhonkolo omkhulu lamanzi angena ngala bese yophuma ngale ya afuna ubambe ngale nawe wena lephuma khona eleqadla lakhona ngaphansi kwetshe bese wakha ngale wena uma wakhile bese wafaka wabeka la bese thatha lo muthi bese ulunguzisa ke la ulale phansi hayi guarantee sure uzovuka la ngekuphela 2 days 3 days ngeke yeah bathatha kanjani bashutha kanjani wekade bathathephi kade bashuthile laba bakwazi ukuvuma ukuthi ubashuthe mina lanto bengithi ngiyayibuka akusibona ukuthi kolosho laba uyama computer lawa enze lanto ukuthatha isithombe somuntu wafinyezwa wathatha ikhehle edala ngeke lanto uze bhuti wami uzoyishutha ngeke ngoba noma uyifuna ehlathini masithiwa sithi soyifuna ehlathini asiyazi ukuthi kephi ngizofuna ukuthi sihambele ngale encane mhlambe yomfanyana nayo futhi mangabe sihamba nayo kuzofuna sigcobe amafutha engulube sigcobe amafutha engulube kahle bese iphathe engulube futhi nayo ya sihambe nawo ila khona ingane ke uzofuka ibeke lapha bese uthathile kuze ifoni uyishuthi abo mohamba ncane nambe nishuthi abo uyofika ushuthe khona ingane bothi uyabheka khona esinye isithunzi ngale eceleni bakhona ya bakhona kuleyo ndawo shothi fine ime lapho ayikho enye indlela okwazi ukuyidosa ngakwazi ukuyibona imithethisi ikhona indlela ivele phela istartayo uma ufika ukuthi awazi ukuthi kephi khona umuthi esiubiza ngo-telephone ya lo muthi lo uyawuthatha lo muthi nje ulengise nje emanzini ulenge nje ube intambo ube emoyeni lo muthi lo kanje amanzi abe phansi bese ubeka la bese ulala phansi wena uzovuka ke uzoqala ukutshela izinto eziningi lo muthi uqala ukutshela indaba zabantu laba abaphila emhlabeni bezitha zakho ukuthi sibanibani ungenze ukuthi kuwena ungayinaki into nto yazi uqondene ya uyoze ke bese kuthi emva kwabo ngophaphana nayo le ntambo oyifaka nje iyakwazi ukutshela bonke izitha zakho zonke zazi ulele nawe uzovuka soyazi akaze kuze kuphela 3 days hayi awukazi kuphela 3 days ulele isikhathi ngakanani la nje mhlawumbe 1 day uma bezoqala ngale meeting ngikwashe ngisusele nama mathunzi akho nje 1 day ngoba le ntambo le intambo yabo lababhemi intambo yabo wena telefoni uhlangana nabo ngoba nakhona lawo manzi lawo owakhile akuwona amanzi omfula awumfula ya kodwa manje afuna ukuthi ahambe ngaphansi abumanje uzofika emfuleni kunetshe kunedwala noma mhlambe into mhlambe ibridge elithize ladilika lashiya unkhonkolo omkhulu lamanzi angena ngala bese yophuma ngale ya afuna ubambe ngale nawe wena lephuma khona eleqadla lakhona ngaphansi kwetshe bese wakha ngale wena uma wakhile bese wafaka wabeka la bese thatha lo muthi bese ulunguzisa ke la ulale phansi hayi guarantee sure uzovuka la ngekuphela 2 days 3 days ngeke yeah so nje into kakhona nami ngifunde emaphehleni ngayifunde emaphehleni namanje futhi angaboye ukuyifunda ngoba nje ngisafunda leko 3 days lokho uma ufuna kubo 3 days 4 days akazi kuphela 5 days ngaqhamanga shema ya ngoba bayalamba bayalamba ya bayalamba
bayalamba akithi mesiyinyanga sabaxosha emzini hambani lana baleke kuhlala emaweni ezibeni khona nje lebeshaya khona igubhu nje singahamba nje namanje sifike bashaya igubhu ngingade ngithi ngizoya khona emfuleni le khona umfula le wakho khona ibridge khona ibridge enkulu yini Msikaba ya Msikaba lapha eMsikaba phansi lapha ngifikile bakhuluma nabantu bakhona kodwa ngathuna ngazange ize ngifike kodwa khona kuthiwa bashaya igubhu bayasonda ilaba ngisho bamanzi ilaba amanzi ngicela wakhona kade ngithi ngisazoyanga khona kwakuthi akhona ngasaza ngisafika khona ngasingashika abashiya kodwa ke into le eyenzakalayo iyatholakala zikhona khona indlela yokubalanda ikhona futhi nendlela futhi ukuthi kodwa ungamthathi umuntu uzokuthi awusamfuni khona ubuzo lapho uthi uma ungasiza abantu ke awuthi inamba yakho ukuthi uma ungasiza abantu bangathola kanjani ya mangasiza abantu bangangithola enambeni yami ethi 083 078 166 76 umduduzi ezulwini abaningi bangazi abaningi abaningi bangazi bangazi ngayo inkunzi abanye bangibiza ngomkhulu ngayo lemphile ngayo bangibiza ngomkhulu ukuthi iminyaka mncane ngiyalungabo lapha manje hey ujeve iko 25 26 lapheni ngoba inyanga yami mina ishone kuyona bese ngineminyaka eyi-25 ngangibala nje nayo ngithi awu ngekhetha ishone nje futhi mina ngiyi-26/7 yazwakala sekudonsekile sengigathele sengixoxele ngibuke nje inyanga ngisho yeye madoda yeye madoda makathathi siza abantu abantu bafuna ukusizwa kuyona le nkinga leyona yona enkulu kakhulu akuyona inkinga le bhuti labantu bathathe ubathanda muso ubathatha ngoba nako ufuna bakugudikise phela hayi bazoya ngoba balambile kodwa ngeke balasa ngeke bashatha lesithi ngoba nje umuntu osapho ukuthi akunyakazi into zakho bese inyakazi into zakho zonzana abantu abathanda uthando kahle kahle bobathandile kufanele uzinge ngeenhloso zakho izinge inhloso wena kubona ukuthi uzothi kubona hayi mina ngifuna ukuthi angigudikise futhi mina ngifuna ukutshokoloshe uyazi khona abantu abakhuluma esinakse kanjani ngeke ngithule ngibone ukuthi labantu laba bacabanga kanjani abantu bakithi umuntu aphela azokwazi ukutshela ukuthi yefowethu wena futhi wena uxakekile wena mina ngaba ngixakekile kuwena ukwazi ukuthi manje kufanele lento lehambe ngidotshela ilokhuza uTikolosho yodwa hamba ulandela imali ngivele ngithule ngisho cha ngibala abantu ungena impela ngekuze uyitholeke lento le ngoba kuwena uza kuyona ngengqondo ukuthi ufuna imali yabona ababheka ingozi lokugulwa kwabo abanandaba kodwa uma ujabheka le mithi abagulika ngayo ekugcineni yenzani ingozi kakhulu zingaphi inyanga eseyifile sikhuza sisuka kuthini